Hey Tabafethu, this video is brought to you by EasyBets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign-up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. Welcome to Amavenza TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 2, Mamelodi Sundowns 1. I'm joined by the best chairman in the world. It's Chwaka Parks. Chwaka Parks. Sizovusa umanyathela thina. Sizovusa uzodwa koza. Sithi vuka meyiwa. Yangizwa? Sizovusa umanyathela thina. Sizovusa uzodwa koza. Sithi vuka meyiwa. Yazi mangisho kanje lengoma ngisho so. Slow Poison uthe mashiya emhlabeni washiya sine league. Yeah. Uzodwa uthe mashiya emhlabeni washiya sine league. Sisebenza kamnandi nayo sabalandini. Sharp. Senzo Meyiwa wayivala kamnandi naye. Yes. Ngayo ileague yama triple back to back. Definitely. Mangisho kanje ukuthi sizobavusa ingoma eseyitrenda kakhulu. Yes. And ingoma eculwa yimina. Yeah. Ngifuna ukuthi mangisho kwaso Tibuzi. Ngumlandeli obehleli egcekwa abalandeli beSundowns. Namhlanje ngithe mangena nabo la abalandeli beSundowns bathi why iSundowns ngingayifuni kanje. Yes. Ngathi ame opposition. Ngeke ngifisele iSundowns into enhle bese iPirates ngifisela into ezimbi. Exactly. I'm always ngifisela iPirates into ezinhle. Ngoba nathi siyasifuna. And I told them ukuthi into ebengikwatisa kakhulu ukuthi 16 teams it look like iPirates kuphela kwi-competition. Kanti neSundowns kanti iBetway eyama team wonke awu16. Yes. Of which kumele iBetway ilwele kungabikho umuntu ozovena nje ayithole kalula njengeSundowns. Yeah. Le season le sikuyona ebongasiyona isizini ukuthi iSundowns ingadefenda le league. Sure. No. Bokuyisizini le yokuthi isizini ukuthi iSundowns iyayishweba ileague. Kodwa ke siyabalandeli bePirates kwi-management yePirates kubadlali bePirates I almost tell them ukuthi ileague is not over and ileague isezandleni zabadlali bePirates. Yes. La ikhona. Yes. Namhlanje ke bangiprovile lokuthi ngempela lento besiyibona ngathi iform iya drop ukuthi bangavumela kanjani iSundowns ivene nje ibe ne-walk over. Yeah. Bayiqalile manje kuyizama ukuthi ileague bayibuyisele back to la ifuna ibhekwe khona ukuthi ileague kumele ibe deciding ngegame lokugcina. Sure. Of which basinikeza nethemba manje ukuthi masiya kwi-Champions League kumele expect ukuthi iPirates izoqhubeka nokudlala kahle. Yes. Of which into esifunayo thina njenganabalandeli bePirates. Yeah. Bese Tibuzi ngiye entweni bengimane ngiyikhuluma kuma page wami especially kwi WhatsApp status. Kune accident engizwe seyireportwa la ekhaya. Yabalandeli bePirates abathe balimala eCenter Line. Yes. Ifight between Center Line Sundowns supporters and Orlando Pirates Center Line supporters. Sure. Of which labantu basebenzisa ama Center Line on different way. Sundowns umidlalelo lofters iCenter Line yabo behind the bench. Pesheya. Yeah. Behind the bench lofters. Yeah. Bayisebenzisi iside pesheya. Ngahle. Yeah. Uma kuke Attratville basebenzisa pesheya yibo. But iPirates noba kukuphi iCenter Line yethu iphesheya. Yes. Ayikaze iCenter Line yePirates yashintsha amakhona ukuthi namhlanje sike FNB sizoya behind the poles or sizoya behind the bench. No, they are always iphesheya elangeni. I move iCenter Line yePirates. Yes. But Sundowns you on and off iya move. Yeah. Of which njengana ma visitor kumele bakuhloniphe ukuthi iPirates ama host.
bayofuna iportion yabo ke be right boku behind the poles ebengake Soweto highway bazenzela into yawo. I'm very painful mase ngizwa kuthiwa bafike balimaza abalandeli beParish. Akuyona into esiyishumayelayo leyo sabalandeli bebhola. Yabona nje kuthiwa makudescribe lo bhuti the way alimele ngakhona akusiyona into abeyizele la estadium ukuzolimala ukuzela lana ukuzosupporta i-team ayithandayo. Asikufisi ke lokho ukuthi akuqhubeke, sifisa kube khona ukunderstandana kwisentalani yeSundowns nesentalani yamaBhakaniya. And hayi ukuthi ngidefenda isentalani yamaBhakaniya. Isentalani yamaBhakaniya always irespecta iSundowns because yazibana bane sentalani. Angaze ngizwe makuthiwa iSundowns is hostile. Isentalani iPirates ke yo disturber iSundowns sentalani no. Even naseMbombela kwaba khona ifight enje eMbombela babe endaweni yabo ehleziyo ukuthi ishance kwakweyabo ukuthi bayoma behind the pole babe sentalani behind, not behind the pole, say angihlanisa behind the pole, baye behind the bench. Yabo kumele baye behind the bench bayosenzela isentalani lapho ngoba ngokwethosi kwakuyibona babethose ukuthi igame ibe yabo. Ukusho babe nayo yonke indlela ukuthi baye behind the pole, behind the bench, benze isentalani yabo ebangayile like lento abayenze Loftus. Ikhasha yabo yase Loftus uma bedlala nathi abakaze bayishintshe, and Loftus abamixo no yonke le portion la abafuni umuntu ofake enye attire ngaphandle kwe-attire iSundowns. Anyway ke ngicabanga ukuthi uMambushi usazohlala phansi address kahle abalandeli babo ukuthi mangabe away is accept ukuthi away singayisebenzisa indaba ukuthi nathi sisentalani, so that the anto inga continue izegcina isenama grudges. Igcina nangithi mayiba nama grudges izagcina seyiba yiwo. Asifisi ke kanjalo. Abalandeli bePirates ababebizwa ngama Hurricanes nathi sesifisa manje ukuthi sibizwe ngama Christians. Ngoba uma sesilwa ngeke kuthande umuntu, sesiyafisa nathi manje ukuthi sibizwe ngama Christians. Tibos angisalute abadlali bePirates bonke. Khuluma che. Orlando Pirates supporters I salute. Ningenza ngaproud kakhulu naqala ngani nonke uma nikwazi ukushaya iSundowns kwi-league game. Kwi-league game iSundowns sasiyigcine ngokuyidla kwi-leadership kaLucky Likhwati, sishaya ngoJuju Man Thula Sizwe Mbuyane. Udanswa iJuju uboso estadium kudanswa iJuju Man. Bongakuza awukwazi Tibos umdanso ke wathi. Umdanso ke wathi. Ngikutshelile ngiyafika mina. Uyabona angisathi ukutshena umlando bomnandi. Besiyipanisha lapha iSundowns. Home and away. Ngapha uNdoro afika ipanisha Loftus kabuhlungu. Sesho ukuthi into abayenzile namhlanje ukuthi bakhiphe iSundowns ephaketheni the way iSundowns besizitshele ngakona ukuthi iPirates yazi left and right. Namhlanje ngiyabonga badlali bePirates. Ngiyabonga management yePirates. I think nendlela esikhuluma ngayo kuma fans wethu nenze exactly the way sijwayele ukukhuluma ngakhona ukuthi iSundowns ayitotoswa, idinga amadoda a strong azathi pounds to pounds, so that bangabanikeza ichance. The pounds to pounds any planile nayenza ile neniwinisile namhlanje. Bese ngisalute i-combination engiyibone kwi-defense. Yakaba. Kusukela ku2 Van Rooyen kuza kuXoki uSibisi uMbokazi. Besine uDan Hotto besine solid defense. Ngake ngathi ke mangikhuluma la kuma fans wethu na kuma page wami abantu bathanda ukuthi uJwaka uya prophet. Kanti mangibatshela ngithi kuMbokazi sine future defender ezo represent iPirates, ezo represent iCountry squad. And very quickly. Uyabona namanje kulama defender abizwe uBrumo makhona engacollapse manje, mark my words,
uMbokazi uzobizwa ukureplace lo defender uBrumo manje khona i-defender manje ku-national team engacollapse. Mark my words, uMbokazi uzobizwa special hey nasi special Ozandoda uzochaya ispan. Yeah. And what I like ngombokazi kuma interviews wakhe, they make loud and clear ukuthi ucoach amamnikeze ithuba angeke avumele any player lizenzela umathanda. Uzoba umfana wasekhaya, uzolimaka iplayer until ukhosha wala zacabanga ngalo. Ngiyakuthola. Namhlanje bokuthiwa ngizonda bani lo mdlali lo weSundowns uRibeiro. Abalandeli beSundowns bathi ngizonda uRibeiro. Kanti no, not mina ukuthi ngizonda uRibeiro. uRibeiro kumele ushayina eBrazil. Hayla. Not like South Africa. And then masesithola abantu ngempela abakwazi ukuprove ipoint bawenzile namhlanje umsebenzi. Bese ke ngithi ke kuKhadoso, my message to Khadoso, sorry Khadoso ukuthi umsebenzi usheshe ukuphelele kuSundowns. Uyahamba. Amfuke Game is over. Lanto history yaziwayo. Yeah. iPirates mayidle iSundowns. Yeah. iSundowns yarishafula. Ishintshe cabinet. Yes. Iqale kuManqoba. uManqoba yamdiliza ku head coach. Bambuyisela down ukuthi azosebenza namanye amacoach. Yes. Bakhuphula uRulani. Yes. uRulani mayiqeda ukudliwa iPirates. Yes. Abamshafulanga nokumshafula ke noRulani bamkhombe nje igate kwathiwa Via. is open via. Iluzi njalo lephuma kuPirates. Namhlanje iPirates ishaye uKhadoso. uKhadoso amagate avuliwe mfowethu. He's sacked. Uyabona uKhadoso njengeshiye. Njengeshiye mayithi game pre. Khadoso was the number 1. Bathi ke bebebonile ungene ngetunnel erongo wazophuma ngetunnel eright. Masokuphela igame. Ukuthi bekwenze kanjani engena ngerongo ukuthi masokuphela igame aphume ngeright. Bokusho kona ukuthi uyazi ukuthi ireport okumele ayihambise kundodana kaMtsiphe Monday ibhlungu phela kuzobuza ukuthi how come uluze kanjani kwiPirates sakutshena la ekhaya ukuthi awuluzi kuPirates awuluzi kuChiefs if uluze kuPirates your job in numbers sebenza uphelile Uyashayeka survive. shoot njengamanje into esibonayo the young chairman yeSundowns ubaba uMtsiphe Yeah. njengamanje ubusy ukuthi mhlawumbe uzobuyisa uThroto Omlotho atake over as a head coach. Yeah. Or uzobani lo nomunye uSteve Kompela Yes. abazamenza Ufohloza. kodwa khona ezokhushulwa. Uyabona manje uKhadoso uyehlisa uKhadoso. Uyabona nje namhlanje kune meeting akulalwanga kumanje njengasina sila kuma fans wethu. Kushubile Chronon. Kushubile ndoda. Kushubile ngoba manje Flemingberg nayo uthatha ama notes manje asazi kuyiSundowns ukuthi ubani ongawathatha ama notes. Wonke umuntu okumanagement yeSundowns une diary yakhe ubhala ama notes. Uyabona manje iPirates salelwe i4 games. Yes. Lo 4 games ishows ukuthi mawucalculate kahle u12 points. Should iPirates one step at a time mayidlala lo 4 games. Mayingayewina wonke. Mark my words. Khona kuzovela. Cela ukuyivala chairman. Ake sithi usayivala sithi what's a pirate? Always. Futhi ungakayivala sikhumbuza abantu. uMtsiphe ingane yaseOrlando. eOrlando East. Yeah. Njenga namhlanje berana iMamelodi Sundowns. Watch the space. Sha. khona into ezovela. Sha. Yeah. Khona into ezovela. Sha. Awu. Yeah. Shapo. Sekusele kancane. Hey. Khona into ezovela. Thank you.